uNkulunkulu akulonde ubusise igama kuPastor ngithalile noflike inamba esetshenziswa umuntu ongumlandeli wechannel kuphela kusongana lesini ya 5 number umuntu ongumlandeli akangi-WhatsApp akangisendela ama-SMS kodwa uyangifonela ngqo sibheka la ukhwezi Mthembu 8510 usawubona Pastor mina ngicela ukubuza ukuthi uma uphupha inkomo enamabala amhlophe namnyama eboshiwe nomuntu ngathi isalwazi kube ngathi indoda naye eboshiwe ngithi imikhuba yokuganga yonke le kusho ukuthini lokho akuyimikhuba yokuganga vele nobusho angithi you felt in that dream ukuthi njoba le nkomo iboshiwe nalomuntu bekhungiwe kusho ukuthi kuyimikhuba yokuganga yayibona so naku kwesingakusho vele kuyimikhuba yokuganga. Number 1 ngokwesintu uma uphupha inkomo uphawu lobo ma kungathi iboshiwe ngoba lusho ukuthi kungenzeka kunethongo noma kunesidalwa sakho esathetshulwa esiboshiwe sakhungwa ngemithi ukuze singakwazi ukuza kukini noma ukusondela kini silethe ubunhlanhla silethe impumelelo silethe ukukhanya yabona. 2 kuyenzeka uma uphupha inkomo kuba uphawu lobo uma iboshiwe olungabuye luchaze ukuthi kungenzeka kunesidingo sokukhuleka ngamandla noma ukuthola nje usizo lwabelaphi ngoba impilo izobopheka ngenxa yokuthi kunesidala esathetshulwa saboshwa yabona noma komnye ngathi sathetshulwa saboshwa kulesi sidalo yabona. U-Isaiah 9:4 ngokuba ijoka lomthwalo wabo nenduku yamahlombe abo nolwazi lomhlupho wabo uyakwaphula njengasosukwini lukaMidiyani. So khuleka ke wenza ukuthi mangukuthi lento lesi sidalo esakho ingakuphazamisi lento ukuthi isidalo sakho siboshiwe ngemithi noma sathetshulwa saboshwa ngemithi yabo noma isidalo sabanye abantu ngoba kuzole inkomo kade iboshiwe eyakuphi. 3 kwesinye isikhathi uma uphupha la inkomo kuwuphawu lobo mayiboshiwe lungasho lungeze kunomuntu ke okudingeka umkhulekelo ngoba unesidalo esithetshuliwe saboshwa futhi nempilo yakhe ngenzeka lo muntu ibophekile ngenxa yabathakathi yabona. Wena ke ungamhlenga lo muntu ukuthi umkhulekise umkhulekele yabona kule nkinga. U-Isaiah 14:25 ukuthi ke ngiyakumaphula owase-Asiriya ezweni lami ngimnyathele phansi esitabeni bese lisuka kubi ijoka lakhe nomthwalo wakhe usuke emahlombe abo. So siyathobe kakhulu besibeka la uma inkomo iboshiwe noma kabe umuntu osuke eboshiwe kodwa nje la kuyisalwazi kuyinkomo inkomo nalesalwazi kungakhomba nje idalwa eziboshiwe ifasekile yabona nginqaba thakathi engeke sathi ke ezakuphi lezi idalwa ezabantu obuyibona lapha noma ezakini. Siyabonga kakhulu. Be blessed. Siweni phansi lamatulu, kulela kuyo Jesu.